Mathambo kababa, mathambo kababa, asaba mathambo amhlophe, mathambo kababa usowalala waba mathambo amhlophe. Ngimathambo thambo ngathi ngidliwa yidlozi. Sengaphenduka umkhova amaphuphamu. Angisakwazi nokuthatha ihlwathi obuthonga ngisabazi. Mengithi ngithatha ihlwathi lephupho elibi liyabuya. Vele ngiphuphe sengiphuphile. Amaphuphamu eshabalele sengiphenduka umphuphe nje. Lephupho linokubuya kaninginingi. Lephupho nginokuphupha amaphuphamu engaphesheya komfula. Nginganeno komfula ekhayisa. Elinye lamaphuphamu limuka nomfula limemeza lithi bongayekela utshwala nenkanuko ngasifeza njengamaphupha akho. Zehle inyembezi zidilika inyembezi gidi ngizwa izigi zomthakazi edilika phezukwendlu. Phela mina nomthakazi silale sihlale sibheke ngawo omabili phakathi kwamabili skempini wafunga wagomela wathi mina ngeke ngifike emaphupheni ami uyohleze phakathi kwamaphuphamu. Ngathi mthakazi ushaye phansi ngisho imali ngeke ingene phakathi kwamaphuphamu. Singashaya imali phansi mina ngeke ungiphendule umphuphe njengalabo sobaphendula umphuphe wotshwala la endaweni. Edina umthakathi edonsa imbokodo egcoba umuthi ngidinwa ngidonsa ipeni ngilinkinya lophele ephepheni lophima izwa yami peni lami ngokuphendula umkhovu wami. Phela nami sengaba umkhovu wamaphuphamu ngimathambo thambo sengaphenduka umkhovu wamaphuphamu. Utade wethu uthi nami mfowethu ngasinda emlomeni wengwenya mangisinda emlomeni wendoda. Ethi angeke umsebenzi ngikhohlwa amaphuphamu phela yona yakhe iy'nkomo eziyishumi ngathi ushaye phansi luthelo ngabantu walanda iy'nkomo zakho kini ngeke ngihlukane namaphuphamu. Ngingavuma abantu bakuhlukanise namaphupha akho. Mina phela sengaphenduka umkhofu wamaphuphamu ngimathambo thambo ngathi ngidliwa yidlozi. Senginokuhamba ngiphupha ngihamba ngikhuluma ngedwa. Bengihleba bethi senginomduma khanda bengaqambi imanga. Phela ziyadumba la ikhanda lami kuduma amaphuphamu. Liyangihlanyisa lephupho. Ngimathambo thambo sengaphenduka umkhofu wamaphuphamu. Ngathi ngidliwa yidlozi sengaphenduka umkhofu wamaphuphamu. Lephupho lifuna ngibe inkomo edla yodwa. Lephupho leli lingihlukanisa nabangani lifuni ngibe sebumnandini selangihlukanisa nomndeni. Ngihamba amaso ngamaso ngijahana nalephupha ngilifica. Ispeed engihamba ngaso ngathi ngisangoma ngibambeki nasendleleni ngibambeki. Mathambo kababa asaba mathambo amhlophe mathambo kababa osowalala ngihawukele sengaphenduka umkhofu wamaphuphamu.